imvunulo akusiyona yami. Uma ithi Human Rights Commission inginikeza 5 days ukuthi mina ngixolise ngiphinde ngiyofundiswa ukuthi itabane ijojwa kanjani, ngikwazi ukunderstand indaba yokutabani. Ngibona ngathi mina kwayona Human Rights Commission ingikhulumela udoti kwayona fanele iyejele kwayona Human Rights Commission ngoba iviolate ilungelo lami mina engisona isitabane ekubeni mina ngacacisa konke ukuthi sisebenzile nazo itabane emsakazweni ehlukahlukene nakuma television nakuwonke ama platforms. Ngisho ufice emcimbini, we don't have a problem about their personality, we don't have a problem about their show choosing ukuthi babe zitabane banukelana about isihlama ngoba nangisingenza lapha mina. Kodwa kubalekile la okuyinkinga enkulu ukuthi abakwazi ukuthatha ingubo yethu yokuthandaza bese beyuqabelana ngayo ngoba besebenzisa ukuthi